Sanibonani bangani, ninjani? Ngiyathemba ukuthi niphilile namhlanje ngoba nami ngiphilile kakhulu. Namhlanje ngizonifundela indatshana emnandi kakhulu. Ngiyathemba futhi ukuthi nizoyijabulela. Hawu, Bubesi, unjani? Ngiyaphila wena unjani? Nami ngiyaphila. Waze wangimangaza. Uzolalela indatshana nawe namhlanje? Yebo, ave ngiyithanda mina indatshana. He, bangani, uyayithanda indaba uBhubesi. Hayi, ake siyifundeke Bhubesi indaba. Indaba yethu namhlanje bangani ithi siyagqoka. Nansi indatshana engizonifundela yona namhlanje. Siyagqoka. Siyagqoka. UThabo noThato bavuka ekuseni kakhulu. Sekuyisikhathi sokugqoka. UThabo unehembe elihlaza. Ugqoka ihembe lakhe elihlaza. UThato unengubo ebomvu. Ugqoka ingubo yakhe ebomvu. UThabo unesikhindi esinsundu. Ugqoka isikhindi sakhe esinsundu. UThato unejezi eliphuzi. Ugqoka ijezi lakhe eliphuzi. UThabo unamasokisi aluhlaza. UThato unamasokisi amhlophe. Izingane zigqoka amasokisi azo. UThabo unezicathulo ezimnyama. UThato unezicathulo ezinsundu. Izingane zigqoka izicathulo zazo. Ekugcineni sezize zagqoka. Bubesi, uyijabulelile kodwa indaba yami namhlanje. Awu, yaze yamnandi indaba yakho. Ngathi ungaphinde ungiphinde futhi. Bangani, nina nicabangeni ngaleyo ndaba? Ibimnandi angithi? Bangani, sesiphelile isikhathi sendatshana yethu namhlanje, kodwa bengithemba ukuthi nijabulele kakhulu. Ngizonibona ngokuzayo. Nisale kahle emakhaya. Salani kahle.